Uyakhumbula ukuthi endulo kwa izwe lisabusa saphila izwe. Kwakuthiwa induku enhle igawule ezweni. Yebo ngiyasazi. Yeah kwakushiwo ngoba kwakwakhiwa ubuhlobo makusuka eganwana kuqala kusuka insizwa ale kude inqamle ngenyawo izoqomisa esigodini sakini. Futhi mayifika la ngoba intombi ikhamanzi kuseni ngovivi. Kwafuneka ithola umuzi ozongenisa kuwo. Ilale abantu baqala ke babethi isisu somhamba singanganani singangenso yenyoni kwakungena inkinga ungenisa ihambe isivakashi nje noma isihambi siyedlula sahlwelwa sasicela ukulala silaliswe izwe laliphila ke kwangekho lokho namhlanje ukuthi ungalalisa umuntu kanti uzodlwengula izingane uzonibamba inkunzi nani babe saphila abantu baqala kwakunoma kwakhiwa nje umsi kwakuthi kube khona indle ezihambi nje ngoba noma kuphaka ukudla kusihlwa kungaqedwa ngoba ugogo nje ngakhumbula mina wayethi naphaka konke ukudla mangathi afika umuntu okuhamba lapha uyolala edleni kwakunjalo kudala saphilwa izwe lisaphila bakwethu sikusho lokho sichizelele ngoba lisaphila manje njengoba ngichaza ukuthi manje usungathi ulalisa umuntu isihambi kanti uzodlwengula izingane la ekhaya noma uzonqotha ngesibhamu akusafani nakudala so ke insizwa esuka ke le izoshela ihlwelwe ingenisa ke lo mzangenisa kuwo yayigcina isijwayele sifana nentondana yalapho ngenxa ukuthi ishela intombi yakule ndawo abafana bakule ndawo abayaziyo nabo bashela ngakuba bashela kwezinye igodi kwakwenziwa njalo kuqala ukhandwa lobo buhlobo uyabo noma isizogana lensizwe yolokhu ingenise kulo msisho uyabo eyafikela kuyo ngakathi sashela le ntombi sekufana namalungu omndeni wayo kwakumnandi uqala ukuphila kunjalo thi induku enhle igawule izweni and yayisebenza le nto leyo kodwa kuthiwa babe nobuntu abantu baqala makukhona ungahambi kahle babe mvusa lo mfana ukuthi hayi kodwa ke mfana ma ubheke engxenye awula usuhamba izwe likude kangaka into engekho mhlawumbe umzwa wakhona ulungile noma njani abamtshela ngalezo zinto kodwa phela kube kuweke ukuthi hayi nongiyilungisela mawuyilungisela hayi mhlawumbe ngobe ngaleso sikhathi kwakulungile manje hayi ibonele mfethu uma ukuthi njengoba manje kuyenzeka ukuthi insizwa uthola ukuthi izothi ivuke mhlawumbe ngosine noma ngombalwa ngakini yabo ngenza isibonelo njalo manje mivuke mhlawumbe nidabukele out ukuthi eish ile ngane ukubuya lo mjito ukubuyazi ngabe siyamthethe wena lapho yena ubona umuntu yamthatha impela umenza umama mhlambe nowesifazane ngokufanayo uvuke ngehwanqa lensizwa lapha kanti niyalazi nelihwanqa ukuthi alilungile leli uyabo ngobe kuthanda ukubanzima kakhulu kodwa nje mina ngathi ngilunge ngingazi ngathi ngilunge ngingazi ngoba ungaza kubulala mase ngimthanda ngiyamthanda mfowethu ngizozakhela mina ngaye inkinga ngema ukuthi usengivukela esini njengotshwala esekhona ke egcina inkinga ingalapho kodwa nje hayi uma ukuthi niyamazela nina kulungile nimazela futhi phela mkhaba akusho umuntu mase ukuthi bake bambone edlebeleka useyohlala edlebele kunomphela kuyenzeka umuntu ashintshe mayisethola umuntu ophilayo naye abothi ngeke ngikwazi ake ngiqoqe kuyenzeka lokho ngoba le yokutshelwa ngobe cabanga ke sesivumelene naye lo muntu wami ukuthi siyaliqala uhambo sila ngiyafika ke ngempela ngiyacela usungekho umphakathi ngifike ngiletha amalobolo usungekho umphakathi usuvela sengizombesa awukwazi phela sekulate lapha usugejile ndoda yazi kube sisheshe sakubona besokutshela ukuthi ungalokuthi ukhuluma ngomfazi womuntu kanjalo somfazi womuntu phela yabo so kuyenzeka uma umuntu ophilayo ayiqoqe angabe sadlebeleka njengoba bekade edlebeleka uyabo kodwa futhi kuyenzeka once a pirate always a pirate kunjalo yabo kuyenzeka ukuthi angeke azashintshe abantu abefani badaleke ngokungafani yabo so into njengale iyenzeka fisa ukuthi kodwa ngamtshela ngimthini hayi wengobe mina noma kuthiwa kuqondene nami ungangitsheli nami uma ukuthi ngiyazi ngeke ngikutshela uzoyibonela wena kodwa mina mkhaba ngithi mangakabi late kusemjolo cha ngivuse mfowethu uyabo masithola ngaphandle mase ngizengavela ke nami ngathumela omalumeke awusuyangivusela ukuthini lapho phela manje ngisengilobole phela la manje inkinga wena uzohamba njengomuntu okuhamba umakhelwane uzosala ezonda mina futhi nanga umuntu watshela ngoba ukuthi nangumnyundi bona ke lonto wanyundela ingane yami lo omakhelwane bese bengibuka njengomuntu onjani ngempela ngoba abazali futhi basuke bengazazi indlela njengane yami hayi yabo angidlele nje ushut up okay wena ngamlelo wethu ungenze njani esimene sikanje awukhulume nathi sithomelele nje voice note sifuna ukuyixoxela nje 0716136667 noma usolele ku 0797546975 0797546975 ungayithini le ndaba isagawule izweni namanje